Manje kule camp le kade ikhona emathendeni benikhona. Yebo besikhona. Uma ngingabuza camp elungile yokuthi kube yintombi nensizwa neyokuthi kube yintombi nje zodwa. Intombi nensizwa ngoba la kusekhona kuzofundiswana khona ngokuthi uma uyintombi sowumise iduku yini okumele uyilandele, yini ekumele niyenze. La sofundiswa khona abantu laba sebemisa amaduku. Ngoba makithi ngiyacabanga ngoku-EGN uma ngithi ngiyabuka ngikholwa amaduku engizathi agcine mhlawumbe ngesikhathi sethu agcina ngathi uyazi na. Ngicela ukuthi-ke ngikhulule ukuthi uma ngabe ngikuthi nentombi yakho nje ungasabi ngayo nakhona ngokunjalo ozasukuma inkosazana njengenankinga nje nokuthi sike nayo insonyama ngebhungulayo nje la lengesabi ngalo esihlangana isona.